Ntobe uyanyanyisa kumgodi manje. Umfakele emcimbini uyakhuluma. Awumfaka uyakhuluma. Umnakile uyakhuluma. Awumnakile uyakhuluma. Uwes ukhuluma ngishe phesheya ke manje. Umcimbi wami lo mhla ka-31 lapha uzokwenzekana kumnyama kubomvu. Mina ngupresident wonke umuntu. Osathane noNkulunkulu abaphilayo nabangaphili, abafosayo nabangafosi. Therefore uzokwenzeka umcimbi wami kumnyama kubomvu. Lento ikhonkotha ngisho iphesheya lento iyehlule. Hawe ishembe uNkulunkulu osephakama yedlule lengane futhi ngiyibone nje. Aze ngiyibone nje. Ihambe yaforce lena ithi i-tourist attraction qamba manga ithi imeli South Africa shit. Yenganini sofela khona yenganini sofela khona yenganini